Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Sikuthande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu sikubhekela-ke nje kwigameko esenzeka mihla namalanga la eMzansi. Kubikwa ukuthi-ke lapha endaweni-ke yaseMzinyathi edamini laseNanda elaziwa ngokuthi-ke iNanda Dam, kuthiwa-ke ugcine eshonile owesifazane obezama ukuthwala khona-ke kuleli damu elikhulu ngendlela eyisimanga. Kuthiwa-ke owesifazane obephelezelwa ngumakhelwane wakhe bephethe-ke iy'nkukhu ey'mbili, amakhandlela kanye nezitaputapu abebezosebenzisa phambili. Kuthiwa umakhelwane okade emphelezele uthe impela ungenile emanzini lona wesifazane, wageza waqeda waphuza amanzi. Kuthe kusenjalo wavedane washayeka phansi wakhipha amagwebu ngomlomo wase-ke eyashona. Lesigameko senzeke lapha endaweni yaseMzinyathi edamini laseNanda elaziwa ngokuthi-ke iNanda Dam. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Sikuthande TV ngizohleze khona ngolethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.